Mhla ngificwa ukufa. Mhla ngificwa ukufa. Mhla ngificwa ukufa nize ningakhali. Nize ningisize ningasoli muntu ngoba kuzobe ngasibo ababulali. Phela intando iyobe isifeziwe. Angithi kuyobe sekwenzekile, kuyobe sekufana nokudaliwe. Kanti ke futhi kuzobe ngingaqali ngami futhi ngingagcini ngami. Mndeni wami, mhla ngificwa ukufa nize ningisize ningakhali. Mhla umphefumulo uhlubuka enyameni nize ningibele ekukhanyeni. Ngaphansi komthunzi welanga. Ngalelo langa abayofakaza ngami mabangikhulumi kahle kanti ngabalinga ngoba bazobe ngivala amasango ezulu phezulu. Kodwa ke ngeze ngathuka ngoba bathi umlomo yishoba lokusiphungela. Bakwethu hhayi ukuthi ngiyasifungela mhla ngificwa ukufa. Sitha sami uzokhulume konke okusenhliziyweni. Umoya wami ukhulule emagqubini ngasemagqumeni phansi komthunzi welanga nize niyibeke inyama yami. Lawa mazwi awakhele ezinhliziyweni zenu. Mhla ngihlubuka enyameni ngamhla ngihlubuka esonweni ngiphume ekuhluphekeni mhla ngificwa ukufa nize ningakhali futhi ningahlomi isikhali ngoba kuzobe ngasibo ababulali umbulali wenyama yami isona isono uqobo lwaso mhla ngificwa ukufa nize ningalibali emalibeni akwamadela nize niyibeke inyama yami ngaphansi komthunzi welanga Lapho ngiyophumula nginilinde kuphele amalanga, lapho niyongimemeza kungasabeli muntu mhla ngificwa ukufa. Nize ningakhali kuzobe ngasibo ababulali. Phela ababulali ubuthongo asebehlubukile enyameni emhlabeni sebephila kumoya emoyeni. Nina-ke abasemhlabeni nize ningakhali, intando iyobe isifeziwe. Angithi kuyobe sekwenzekile kuyobe sekufana nokudaliwe. Emalibeni ngiboyekela osonkondlo nosonkondlokazi basine bezibethele ngembhalo eyomthoba amanxeba, imbhalo eyothi dudu alwehlanga lungehlanga ngoba impela nje ngokwesihlanga zethu ubani nobani sizohamba le ndlela engabuzwa kwabaphambili amazolo angeze asiphulela nomgodi angeke azimbela mhla ngificwa ukufa nize ningakhali phela emhlabeni asakhile ukube bengenzeka ngabe ngithi buza kulabo asebehambile mhla ngificwa ukufa phansi komthunzi welanga nize ningibele inyama yami nize niyibeke mhla ngificwa ukufa nize ningalibali emalibeni ondaba nize niyibeke inyama yami ngaphansi komthunzi welanga lapho ngiyophumula nginilinde kuphele amalanga lapho niyongimemeza kungasabeli muntu lapho ngiyolala ulala kwaphakade kunina-ke kube isikhumbuzo sokuthi kangisekho emhlabeni kwandlu ebengilala kuyo angisophinde ningibone ngingena kuyo okuyiqiniso elingephikiswe Yena uma isivumile ubani onganqaba kodwa ke nize nikhumbule konke okuhle engikwenzile nalabo ke engibonile ze bengixolele mhla ngificwa ukufa leli phimbo ze nilikhumbule hlezi liyoba isambulo kwabadukile ukuthula kube kubo bonke sengibahlubukile ukufa kwakudaliwe uma kwenzeka ngifica ukufa ngihluleka endleleni ngicela abakamoya kube yibona ngomkhuleko abayongiphelezela Hayi mani bakwethu lo mbhalo ngathi ungifikisela ngosizi mhla ngifica ukufa amagquma namathafa ayolilizela ayothi laluphumule dela laluphumule liqhikanzamela laluphumule ndaba hlezi nabaphuka umoya bawududuzeka ngoba impela nje ngelinye ilanga ngiyomfihla okokugcina ngalo mbhalo angizivulela amasango okufa nginethemba lokuthi amakentango enzondo nolaka kulabo engabonayo azoqaqeka bakhulule umoya wami imibhalo yami izowapholisa amanxeba mhla ngifica ukufa bathi phinde ukhulume dela ngathi mina ngizokhuluma ngonjabulo madela.